uyalithola ngendlela ekumele mhlambe ulithole ngayo ingakho ngithi usezandleni eziright uma usezandleni kaMzulu umZulu kaMnyango ongena amajisi namajongo siphezulu emzini wasenhlenyuke mina ngiwuMakapisi ngikufisela konke okuhle inkosazane uhlale nje nibambane ningahlebani inkanza kwethu ningahlebani ngoba iyona nkinga la iqala khona waqala wathi angithabisisa ukuhleka ngoba ngihleka bonke abantu abaningi engivamisa ukuthi mangihleka kuvela ukuthi uhlelo lami angihlekelani ngoba liphelele endleleni vele uyabona yekani into engizoyenza ngeke ngimnike inamba zami mamthombeni ngoba into ezokwenzeka yathi hayi yazi ukephi mama thonikwe wena ukuthi kufundiswe uhayi ufeza kalungile unje bese kusuka lapho ukuthi wena umuntu ohlebayo no angisho ukuthi uzokwenza ngisho ukuthi yile into enganjalo eyiqala udweshu bese lisuka lolo dweshu bese liya phambili hayi emveni kwalokho kuphinde kusebenziswane ngokuthula kodwa nje ngako konke nje ngizokubeka kuyiko nje ukuthi usezandleni ezikahle mawusezandleni kaMzulu kaMnyango mina ngoMakapisi ngufisela okuhle kodwa nginkosazane ngiyakwamukela futhi emsakazweni ikho community radio ngezandla ezifudumele ngethemba lokuthi ngelinye ilanga siyokwazi ukuthi yabo nje izwi lokuthi lokwamukeleka yilona izwi elikhulu futhi nanokusho ukuthi ekubeni emsakazweni ziningi ingqinamba esihlangabezana nazo nanokuthi futhi njengoba ngisemsakazweni akona ukuthi ngiyaqala ukuba semsakazweni sokunemsakazo esengingathi udlula kuyona so mhlawumbe ohlelweni olufana nohlelo lomaskandi ngaso kwesikhathi igama olikhiphayo kumuntu olalele ekhaya ngabona zonke inhlelo kodwa kumuntu olalele ekhaya othanda umculo womaskandi unokunakisisa kahle ukuthi igama olikhiphayo lithi umubhek announce ingoma ubhekana usakanjani unokunakisisa ukuthi okay uThabile yazi ngaso kwesikhathi umedlaleze kaMtshengiseni unokunonga kuze kube extra okusho ukuthi uThabile usesayidini labantu abathanda ubani uMtshengiseni uThabile uma kudlala oshumule insizwa kusho ukuthi unaka kakhulu ngapha kuloshunu kaBheki Muziluthuke uThabile uma kungelezi kaMqumeni unaka kakhulu ngapha ukuba nebokeni ngazazi yilento ukuthi umuse emculweni womaskandi kumele umomsakazo umculo womaskandi kumele ube advanced kuyo lonke luhlelo lolo olukhona lelo laboshuna abahlukahlukene njengoba nje ade akhuluma akhuluma ngoSandile Mbongo uSandile Mbongo njengamanje ushunu kaSandile Mbongo ngazi umuntu wase Eastern Cape mina owenza oshaya ushunu kaSandile Mbongo bese uba nengane kaSandile Mbongo umfana kaSandile Mbongo abaningi abekho kulo ushunu okusho ukuthi ushuni okungangeneki kuwo kalula kodwa futhi uma usukwaqala wathi ungena kona kulo mina ukuthi uyimisele khona ukuze uzokwazi ukuthi uzakhele igama elihle nawe uzakhele igama elihle usebenzana noFace okusho ukuthi noma dubeshidini njengoba esebenzana noFace okusho ukuthi kumele ukuthi ngikahle into kumele sifunde fast food uunderstandani uFace kumele ukuthi understand ukuthi uThabile uyashesha ukuphatha kabi noma akashesha ukuphatha kabi uThabile umuntu onjani namfanye understand uFace so ukuze sizokwazi usiqhubekele phambili right umsakazelo kwenza Ron Red Son of M come on face what is response ngibona ubemba sesikwazi utabisa masama konakala nakhuluma ngashiselwa ngisho ukuthi yaphina lento hey lokho njalo kanini ukukhudumeza manje right Mzulu khona Jabula mina nawe ke sisazobonakala nje samba lokho njaneni behind the mic singabantu abazalanayo ngakho ke lapha ubonakala khona ngisazobonakala lapha ngibonakala khona ngisazobonakala one day I will visit you there on ngeke kakhulu ngoba yabona sina show maskandi yabona ngoba uGeorge Pan afuqamba amanga akona abangani bethu George njengami ubuqondo ukuthi street ground break hip hop show show Alright uthi nje 063 uthi 823 uthi 1948 yona number zokwazi usithinte kuyona leyo baningi abantu abakhulumayo ama SMS lapha angangubaba uyazi ubaba kulungile sebeyasixolela abakithi abangazange basafunda kahle kodwa sizozama ukugijima njengamanje akanela ngicaba sigijima selaphana kubucwebe lapha busho khona kanje asike sidlala esigijime kanina sekubucwebe baba yeke yona awuzwe baba yini ungazi ukhohle awu ukuthi sekumele usakaze futhi madoda